Ngenxa yale ngoma ethi angazi amakhotha angqo kanjani ama-NND acule amasimba ngenxa nje yalowo ngoma ama-NND acule nje uThuvi acule nje amasimba ama-NND. Uzokhumbula ukuthi leli gama lamakhotha angqoko lavela lisuka emoneni lalisuka kumhobholo kaNtunsula naku lapha ebona abantu abaphila nokhuzani bephumelela. Uma ngabe ebona abantu abaphila nokhuzani bonke bephumelela abaphila naye bengaphumeleli bengaqashwa ndawo, bonke abaphila nokhuzani beqashwe emcimbini ngapha nangapha. Wathi mayijika uNtunsula wathuka abahleli bemcimbi. Uthe mayeqeda ukuthuka abahleli bemcimbi ebiza ukhuzani ngencelebana. Uthe mayebona ukuthi akusebenzi ukubiza ukhuzani ngencelebana ngoba naku eqashwa njalo ukhuzani yena engaqashwa. Wathi ejikwa wayesethagetha abantu abaculi abaphila nokhuzani. Nabo uthe mayibona ukuthi sebeyaqashwa njengoba bephila nokhuzani baqashwa njengokhuzani baqashwa ngapha nangapha. Wasuka manje kubahleli bemcimbi wasuka ekubizeni ukhuzani ngencelebane. Uthe ejika watinyela lezi ingane eziphila nendlamlenze wazibiza ngawo wonke amagama lawa ethi zincetheza kukhuzani ethi zincetheza kumgodi. Uthe ejika uNtunsula wabiza lezi ingane ngamakhotha angqoko ethi zikhotha ugqoko likakhuzani. Wathuka abahleli bemcimbi leli gama nje elithi amakhotha angqoko uNtunsula walikhiqiza edelela ukhuzani futhi edelela abahleli bemcimbi ngokhuzani. Manje awukwazi ukuthi wena ungazosebenzisa lelo temu lelo lamasimba elalivela emoneni elalikhiqizwe isilwane somona kaNtunsula. So nina ama-NND nenzela ukhulu kabi iphutha ngokuthi nisebenzise lelo gama lelo elinuka inkununu elalikade eliqanjwe udunudunu. Amasimba nje impela nje lento eniculile impela nicule nje uThuvi unihlulile umnyovu nina. Uyabona umnyovu ushaya ingoma emnandi kakhulu la. Unihlulile umnyovu nina. Unihlulile futhi nina umlabalaba. Yabona abantu abaculile kulabantu abakhiphile nje umlabalaba nomnyovu. Ayikodwa umnyovu engathi ushaye kakhulu kumnyovu kuloko. Umnyovu ungenhla abafana. Umnyovu ungenhla. Uyabona? Bese kuba ke umlabalaba uculile futhi umlabalaba kodwa ilevel yakhe umlabalaba akafikanga kuyilevel yakhe ngoba phela umlabalaba uzokhumbula ukuthi besimbeka lapha kule level yo limit. Akakwazi umlabalaba ukuthi angayijuleli ingoma. Akakwazi umlabalaba ukuthi angayijuleli ingoma akhiphe nje into nje yabona umculo nje ingoma nje. Wena mlabalaba kumele ufake extra mile emculweni wakho uyeke uzithatha kancane wena. Uyahamba ulimithi ulibele ukuhola amafinyila ulimithi uyahamba ulimithi. Uyahamba ulimithi ukushiya phansi ulimithi wena mlabalaba. So ama-NND nje bafowethu asiculele nje amasimba siculele nje uThuvi ngenxa nje yale ngoma ethi amakhotha angqoko umsunu nje lento abayiculile. Kade niyataka